Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeye. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose likhuluma naye ngokusebenza ke bakithi ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, namhlanje futhi ngizothanda ukuthi ngamukele bakithi abaqalayo ukubona ipage lethu ukuthi nje siyabamukela kakhulu, bangakhohlwa ukuthi basubscribe ukuze mangabe kukhona amanye ama-video siwathe sawaqopha ezokwazi ukuthi asheshe afinyelele kunina. Ngiyabonga kakhulu nokukhula futhi-ke nkosami kwepage, siyabonga ngenkulu nje intokozo noma ngithi ngenkulu injabulo. Okay, namhlanje ngithi ake sizokhulumani bakithi ngokuphahla, ukuthi ukuphahla sisuke senze njani futhi mangabe sikwenza sisuke sikwenzelani. Uma ngabe siphahla sisuke iyona ndlela esisuke sizama ngayo ukuthi sixhumane nabantu abasembethe, kungabe sifuna ukubonga kodwa ngendlela ukuthi siyaphahla siyabonga kubona, noma kunenkalazo esidlulisa kuzukubona, noma kunezicelo esisuke sizidlulisa kubona abantu abadala. Kodwa la ngizoqala khona isekutheni ngaso sonke isikhathi kuhle ukuthi mengabe ungumuntu ozophahla ke uzama ukuthi ube ngumuntu oclean ngaleso sikhathi okade egcinile ukuzimbandakanya. Kuphinde futhi noma kade usuphahlile, ngoba ukuthola ukuthi khona umuntu ozama ukuba clean ngoba efuna ukuphahla abese yaphahla, mase kudlulile ngosuku elekade uyophahla ngalo ebese ethi hayi noma kambe mhlambe sengingashona eceleni nomuntu engibambisene naye, mhlambe sesingazimbandakanya naye, kanti ilapho la uthola ukuthi wena usuyilahla khona. Ngoba phela kuhle ukuthi ube clean ngesikhathi yokukhuluma nabantu abadala, noma usubuya kokukhuluma nabantu abadala, ngeke ngithi zama ngazo zonke indlela ukuthi ebese uzama ukuthi ube clean futhi, ngoba ingalesikhathi wena usufuna phela izimpendulo, ngoba usuke uyokhuluma nabantu abakwembethe lapha. Manje phela sekufuneka ukuthi uthole izimpendulo, uthole ukuthi manje uthola ukuthi omunye uthi ngiphahlile impendulo ayisabuyi, kanti yena uhambile wazimbandakanya emva kokukhuluma nabantu abadala. Uthola ukuthi-ke ngalesikhathi ekumele ngabe kufike ngazi impendulo azisafiki, bakufice wena mhlambe ungasekho esimeni sokuthi bangakwazi ukuthi ngaleso sikhathi basondele kuwena nalezo nkulumo ezithize, ngoba ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi uzohamba uyophahla ube nezinto ozicelayo kubantu bakini. Uthola ukuthi ekubuyeni kwabo akungeke sebezokuphendula ngqo ukuthi emntweni okade uzoyicela sizokunikeza nini noma ngeke sikunike, kodwa uthole ukuthi bazokhulumela ekutheni qala kunezinto ezidinga ukuthi uqala uzenze kuqala kumande wena uthola lento oyicelile. Uthola uqala bazofika kodwa bezokuvezela izinto okufuneka uzenze, mhlambe ngizibonakalisa ukuthi cha uzibone wenza ukuthi ufuna wenza ukuthi, noma kushiwo ukuthi enza ukuthi kumande ufinyelela lapha. Manje wena mangabe sebezokufica usesimeni sokuthi abasakwazi ukukhuluma wena, lezo nkulumo ezinjalo bazozidlulisa nini kuwena, ngoba manje wena ukhulume nabo emva kwaloko wasujaha kumhlaba futhi. Angithi yabona, ingekho ngithi mangabe sizophahla, mangabe sizoxhumana nabantu abasembethe, ake sizame ukuthi senze ngawo wonke amandla ukuthi sibe clean, noma masiqeda Nkosi yami ngesikhathi usalindele nje iy'nkulumwane, noma ngesikhathi usuqedile ukukhuluma nabo, ake sizame ukuthi singazimbandakanya. Okay, bese-ke siyala ekutheni-ke yini ezinye izinto esizidingayo-ke sabantu-ke siphahla ngendlela ezingafani, kodwa ngeke ngithi mina okubalulekile ukuthi uma ngabe uphahlile umehluko ubonile noma izimpendulo zibuyile yini na. Okay, ake ngithi nje mhlambe siqale ngokuthi kwesikhathi esiningi okunye okusiza uthola ukuthi uyophahla emfuleni, impepho uyayidinga mengabe uyophahla emfuleni. Angisho ukuthi osuke engayiphethe impepho okusho ukuthi sekonakele noma akusalunganga, kodwa mina ngithi mengabe uyophahla kubalekile ukuthi ube nempepho yakho.
mangabe unempepho yakho ube namakhandlela akho. Kungenzeka amakhandlela wena osukuboniswe wona esibonakalisweni ngoba ukuthola ukuthi uzozibona esibonakalisweni uhambe uyophahla then bese uthi sathi no ngihambe ngophahla ngoba ngizibonile ngikhuluma mhlawumbe eduze kwamanzi wawubona namakhandlela wathi utshengiswe wona then usuzophatha lawo makhandlela akho. Kwesinye isikhathi ke futhi ungaphatha ikhandlela lakho elimhlophe eliyelo neliblue na uthathe lelo makhandlela akho lawo uhambe uyophahla ngawo okushuthi lapho usuzophatha nani nempuphu yakho ukuthi kuhle ukuthi uma ufika lapha phansi ube umuntu ozothela impuphu yakho. Sonke siyazi ukuthi le impuphu ibiza okumhlophe njengoba nayo futhi isuke imhlophe nengane ukuthi wena usuthi uzokhuluma nabantu abakwembethe. So ungathela impuphu yakho phansi ubeke impepho yakho lana then bese ubeka amakhandlela akho lana. Ungakwazi futhi ukuthi elele uphathe ugwayi wakho ungawuphatha wombili ingenzeka ukuthi uphathe iboxer le yamakehla uyakwazi futhi ukuthi mhlawumbe uthole ukuthi usuphethe lo wamakhala esubheme emakhaleni ubeke nawo lapha phansi ebese ke uphatha mhlawumbe nesigubhu sakho uthola ukuthi mhlawumbe mangabe useduze kwamanzi uzokhala amanzi akho nawe uwabeke khona la bese uphatha imali yakhe emhlophe ozoyifaka phakathi emanzini akho lawa ozowakhulekela. Okay, qala lana ke manje mawuphahla ke ilapho usuku usumemeza khona izidalwa ezisembethe. Mina ngeke ngithi ke mina ngendlela yami mina cabanga ukuthi ngiyacacisa ukuthi mina ngendlela yami ukuthi ngaphambi kokuba mhlambe ngithinta impepho mangabe ngiyophahla ngikhanyisa amakhandlela lami bese ngimemeza indlozi ngembethe ngikhuleke ngijule mangabe sengiqedile ukukhuleka ngijule ebese ngilayitha impepho yami manje ngibebeza abantu abangembethe ke manje ngizokhuluma nabo ke manje ngibamemeze ngegaba zabo. Ilowo nalowo muntu unendlela ke abiza ngayo abantu bakhe abamembethe ubamemeza abantu bakho ngenhloso yokudlulisa izinkalazo zakho noma ngenhloso yokuzocela okuthiza ukuthi cha abantu abadala la kuhambi kahle kumina ngiyacela ke mhlawumbe ningikhanyisele noma ngiyacela ukuthi nenizevezi kanje uzokhuluma nabantu bakho. Kubalekile ukuthi uma ufika kuleya ndawo noma uyophahla ake ungabe umuntu otatazelayo nojahile cha ngijabuka ukwenza lento ngisukume ngihambe. Akuhlale phansi nje uzinike isikhathi. Ngeke ngithi uma ukhuluma nabantu abakwembethe kubalekile ukuthi uzinike isikhathi musu ukujaha musu ukutatazela zinike isikhathi ngoba uzokhuluma nabantu abadala la abaphethe impilo yakho. Masukhulumile waqeda wakhuluma nabo lamanzi vele usuwakhile lawa ahamba wafaka imali yakhe emhlophe la usukhulekela lamanzi vele lempepho yakho la ngithi wena iyashunqada ukhuluma nabantu abadala usukhulekela lamanzi futhi uyacela ke manje izinto zakho noma ngabe yini kodwa oyicila kodwa ngokusebenzisa lamanzi lawa uwakhulekele lamanzi lawa iwona ozowasebenzisa futhi ekhaya ukuthi mawulala uzophuza inkomishi lamanzi owakhulekele kanti uyophahla uyoxhumana nabantu abakwembethe uzowaphuza lamanzi emanzini akho okugeza futhi uzokwazi ukuthi uthi phohlo emanzini akho okugeza ugeze ngawo. Okubalekile ukuthi manje uphahla asiwashiyi mina ke ngithi mina ke ngithi asiwashiya amakhandlela ke sihambe nawo. Angeke understand ukuthi mangabe uyophahla athi umuntu mhlawumbe eshiya amakhandlela akho lapho kade uyophahla khona. Thatha amakhandlela akho uhambe nawo uye ekhaya. Mangabe usuqedile ukuphahla qoqa izinto zakho musukushiya insila zakho lapho okade usuke uphahla khona. Kuhle ukuthi wenze sure ukuthi uqoqe yonke into. Bese kuzoba futhi bengisakhuluma ngokuphahla emanzini kuzoba nokuphahla uthola ukuthi ukuphahla kwasentabeni ngendlela osuke wenze ngayo lapha emanzini. Mangabe uphahla uyakwazi ukuthi futhi uphinde futhi wenze ngayo entabeni ukuthi kade kwesinye isikhathi umehluko ukuthi amanzi mhlawumbe ungazikhelela wona ekhaya uhambe nawo entabeni uyowakhulekela entabeni ngoba phela amandla isikhathi esiningi siwalanda endleleni endaweni ezahlukene sikhulume nabantu abasibembethe endaweni ezahlukene. So namanzi wakwazi ukuwaphasa lapha entabeni uyowakhulukelela khona emva kokuba kade usukhulume nabantu abakwembethe. Kanti futhi nasendlini futhi uyakwazi ukuthi wenze ngale ndlela engishoyo ufake zonke izinto kuwena ukuthi uzowafaka eglasini ube ngobusendlini wabe ngojeke noma uzosebenzisa
usebenzisa wona amanzi ukuthi ufake imali emhlophe phakathi ukhulume nabantu abakwembethe uphahle bese ukhulekela lamanzi uthi masuqedile lawo manzi uwona ozowaphuza uma ngabulala ngoba usuke kade uwakhulekelile. Ingakho ngithi mengabe uwazi ukuthi ngalelanga uzophahla uzama ukuxhumana nabantu abakwembethe engathi ungangadli esiswini khona noma usukhulekela amanzi akho into yakho izoba namandla ngokusikhathi usebenzisa lawo amanzi akho uyazi ukuthi uphuza lamanzi owakhulekele kade ubambe ibhande ungadlile ufastile esiswini. So nasekhaya ungakwazi ukuthi wenze ngalendlela ekade ngisho ngayo. So ukuphahla kuhamba kanjalo ake sizameni kodwa ukuthi ke sibe clean mangabe sizophahla njengoba kade ngisho. Okwanamhlanje ngizothanda ukuthi Nkosi yami bese ngima lapho Thokozani.